Hhayi, ufuna ukungitshela ukuthi uTosi noNadia Nakai ayikho nje into abayiphushayo? Bheka labantu mfethu, bheka labantu ukuthi babambana kanjani and bheka ukuthi ba-comfortable kanjani boyi-two. Hhayi, mina ngithi khona into ekhona la, khona into eshaya amanzi la. Hhayi bo, baze bafanelana yezwa and hhayi mfuthu angicabangi ukuthi i-music video lena, angicabangi ukuthi le nto u-music kuphela. Laba nje ikhona into abayiphushayo laba. Hhayi bo, baze babahle mfana. uTosi mfana. Bheka uNadia Nakai lapha uyamgcobisa nokumgcobisa mfana. Angazi ngizoyibiza ngale yamgcobisa ngayo, ngizothi baby all or yini kodwa mfana. Ish, babheke mfana, umbambe nangesandla mfana. Yo. Boy, le nto yaze yabanhle mfana. Yo boy, yazi bengayi-expect-anga mina, ngithi ngisangena ku-Instagram nje ngifuna ukubona ukuthi asikhiphani ngapha ku-Instagram. Mangithi Clarks, ngisavula i-app ngivele ngihlanganise uTosi noNadia Nakai bagcobana lapha. Ngathi yo. I-Valentine le ngathi iza nezinye izinto. Le Valentine le mfethu. Ha. Kodwa ngifuna ukuqamba amanga, bayafanelana. Bheka ukuthi babambana kanjani mfethu. Bheka ukuthi babambana kanjani. That's why ngithi khona into ekhona. Baze bayalamzana nokulamzana mfethu. Ba-exchange amathi. Ba-exchange amathi mfethu. Ngaze ngajealous bafu. UTosi mfethu yazi uNadia Nakai isikhulu esimbheka ku-TV. Manje uTosi yena sombamba kanje, ubamba le anibambe embulu kapha. Umntosana mfana. Yo. Ngiyafisa ukuba uwe manje boy. Yo. Nadia Nakai, kodwa ngiyajabula. Asithi bayajola ngempela uTosi noNadia Nakai ne. Ngiyajabula mina, ngajabula kakhulu if uNadia Nakai vele so ukwazi ukuthi aqhubeke ngempilo yakhe cause mfethu bengeke nje ahlale asingili akhalele her late boyfriend impilo yakhe yonke. Vele bekumele ukuthi move on mfethu. Nakhona kunini akhala mfethu, kunini akhala. So nje abantu kumele ba-understand mfethu, bamyeke naye aphile yakhe impilo cause at the end of the day mfethu impilo iyaqhubeka. Angeke uhlale ukhale wena ungafuni ukumove on ngento engeke uyishintshe. Kodwa hhayi mfethu, masibuya kuleya kaTosi noNadia Nakai mfethu, abantu bangenzani mfethu, yazi namanje angikholwa. Ngibhizi la ngithi ngibheka ama-comments ngiyabona o-DJ Zinhle bayakhomenta nje yo boy. Tosi mfana, Tosi. Ha. Hhayi, kodwa hhayi, if bayajola sizobona ngayo. Kodwa kwamanje nje awuthi sithi ukurelaxa sibone ukuthi yini, maybe baphusha nje ingoma for i-Valentine or vele bayaphusha bona batsho cause mfethu mfana, the way balamzana ngakhona, the way babambana ngakhona. No. Hhayi nah bra, this is bigger than music. Kodwa hhayi no, sobona ngayo mfethu. Hey, awuthi ngithi kuqeda le video ngibuyele khona ku-Instagram ngiyofunda ama-comments ukuthi kuyenzakalani. I wanna get to the bottom of this. You know, I wanna get to the bottom of this and try to actually understand ukuthi sikhiphani ngalaba cause yo. So yeah man, ngizonibona awuthi mina ngiyo ku-Instagram ngiyobeka ihlo lapha ngithi ukubabheka nje ukuthi kanti sikhiphani la. Mfethu hhayi le Valentine iza nezinye izinto le.